KwabaseKorinte wokuqala isahluko se-11 soqala ukufunda evesini lokuqala. Yibani ngabalingisi bami njengokuba nami ngilingisa uKristu. Ngiyanibonga ngokuba ningikhumbule ezintweni zonke, nibambelele ezifundisweni njengokuba nganinika zona. Kepha-ke ngithanda ukuba nazi ukuthi inhloko yawo onke amadoda inguKristu, nenhloko yowesifazane iyindoda, nenhloko kaKristu inguNkulunkulu. Yileyo naleyo ndoda esuka ikhuleka noma iprofetha, ikhanda layo limboziwe, ihlazisa ikhanda layo. Kepha yilowo nalowo wesifazane osuke ekhuleka nokuba aprofethe ikhanda lakhe lingagutshuzelwe, uhlazisa ikhanda lakhe, ngokuba lokho kukuye nokuthi uphucile. Ngokuba uma owesifazane engagubuzele, akagundwe, uma kuyihlazo kowesifazane ukuba agundwe noma aphuce, akagubuzele. Ngokuba nempela indoda ayifanele ukumboza ikhanda, lokhu ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu, kepha owesifazane uludumo lwendoda, ngokuba indoda ayivelanga kowesifazane, kodwa kowesifazane owavela endodeni. Ngokuba indoda ayidalelwanga owesifazane, kodwa owesifazane wadalelwa indoda. Ngalokho-ke owesifazane ufanele ukuba abe nophawu lwesithunzi ekhanda ngenxa yezingelosi. Nokho enkosini wesifazane kalutho ngaphandle kwendoda, nendoda ayilutho ngaphandle kowesifazane. Ngokuba njengalokhu owesifazane evela endodeni, kanjalo nendoda ivela ngowesifazane, kepha konke kuvela kuNkulunkulu. Ziboneleni nina ngokwenu, kufanele yini ukuba owesifazane akhuleke kuNkulunkulu engagubuzele na? Imvelo uqobo lwayo ayinifundisi yini ukuthi uma indoda inezinwele ezinde kuyihlazo kuyo, nokuthi uma owesifazane enezinwele ezinde kuludumo kuye na, ngokuba uphiwe izinwele zibe yisimbozo? Kepha uma umuntu efuna ukuphika inkani, asinawo umkhuba onjalo thina, namandla kaNkulunkulu kawanawo. Kepha nxa ngiyala ngalokho, anginibongi ukuthi nibuthana kungekukho okuhle kepha kukho okubi. Ngokuba okokuqala, nxa nibuthana ebandleni, ngizwa ukuthi kukhona ukwahlukana phakathi kwenu. Nganxanye ngiyakholwa yikho, ngokuba kumele ukuba khona amaqembu phakathi kwenu, ukuba abaqinisileyo phakathi kwenu babonakale. Ngakho-ke nxa nibuthana ndawonye, akusikho ukudla isidlo seNkosi lokho. Ngokuba ekudleni kwenu yilowo nalowo uthatha okwakhe ukudla ngaphambili, omunye alambe, omunye adakwe. Kanti aninazindlu yini zokudlela nokuphuzela na? Kumbe niyalindelela yini ibandla likaNkulunkulu, nijabhise abangenanto na? Ngizakuthini kini na? Nginibonge na? Anginibongi ngalokho, ngokuba mina ngakwamukela eNkosini lokho nenganinika khona, ukuthi iNkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo, wathabatha isinkwa, wabonga, wasihlephula, wathi, "Lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule." Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa, wathi, "Lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule."
ngokuba njalo nxa ngidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemeze ukufa kwenkosi ize ifike. Ngakho-ke lowo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi ngokufanele unecala lomzimba negazi lenkosi. Kodwa umuntu akazihlolisise khona-ke adle lesi sinkwa aphuze lesi sitsha, ngokuba odlayo aphuze uzidlela aziphuzele icala. Uma engawuhlukanisi umzimba wenkosi, ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo, nabaningana balele. Kepha uma besizakuhlulela thina, besingayikwahlulelwa. Kepha nxa sahlulelwa, siyalaywa yiNkosi ukuze singalahlwa kanye nezwe. Ngakho-ke, bazalwane bami, nxa nibuthana ukuba nidle, anolindana. Uma omunye elambile, akadle ekhaya ukube ningabuthaneli ukulahlwa, kepha okuseleyo ngokulungisa mhla ngifikayo.